Uncle. Hawu bakithi. Hey, angisajabulanga kanjena. Yazi ngibonile ukuthi mina umuntu uthathe ngama wani. Hawu, sengiyadinga uma kwakuyi-PMS. Wena futhi. Ngiyadinwa manje ngithi mina hayi ngeke sengidinwa yini ngoba phela wena uyinhloko nje. Uyalazi ubambo, ubambo lwami. Ima ufike kanjani lana? Hawu ukhumbula wena uzuthi eh mina njena uhla umama. Uya asizobona umama. Unejuice yegazi. Ya i-iron. Oh, before uzophuza i-iron. Lana kukhona ke futhi chaza la kunemama imali. Angithi vele ke mina ngizoba yileyo nto. Ngifuna nanokushintsha amakhethenisi la. Ngoba siyawudinga umbala uyabona uzocomplement ublue, upink. Oh, okay. Kodwa imama. Kuhle. Babakhe. Mama. Babakhe. Yebo ma. Hawu. Lesivakashi. Hawu. UMamthiyane lona. Hayi akuyena uMamthiyane Intokazi lona. yakwabani? Sinomkhuleko, awukho umkhuleko la ekhaya. Hayi shuthi udukile phela udukile nkosi yami. Hawu, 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 Jesu. Udukile, Ney'ncencane ngiyezwa ukuthi akusizona. Eh my babo. Akuyena uMamthiyane lona. Ngiyamazi uMamthiyane uthe ukuthi Awu Jesu Oh, kushuthi ngidukile. Udukile. Awukho umkhuleko la ekhaya. Bana abantu udukile sesilungini la sinabelunga siyenzi nje leyo mkhuleko leyo ongenza ukuthi ayi sendaweni yakho ngempela. Mama ile nto ekuchazela ukuthi akaboni. Awu esememeze kangaka. Awu phela Akamemezi. umkhulekile. Hawu. Hayi mama Yeyeni. mama mama uzomkhipha yena. Okay. Hawu ntokazi. Manje uhamba nobani? Hayi ngihamba ngedwa phela iy'ngane zingishiye no-Uber. Oh, uzokushiya no-Uber. Ya khululekani-ke mina umoya indlela ngiyizwa ngomoya. Yabona nje umoya uphephetha ngawo. All right, bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye. Hayi nami mama ngazi. Benga uvele watheleka nje akaboni. Uyayibiza. Angima angasab ngoba uthe akaboni kodwa angimazi ukuthi ukwathatha kanjani ama grapes la. Hayi nkosi yami isaram sabantu.